Njengoba sishilo bakuthi sifikele khona la entabeni. Intaba zokhehlamba nayibona imile, nentaba imile. Nyanga zempilo uyayikhuphuka intaba kumnyama kubomvu. Dokotela, siyazi nihamba nethini yakho naxoxa nixoxa kanjani groupini? Namhlanje nje sixoxa ngengqinamba ebhekene namakheras. Okay. Sibonke abantu abasebenzela umnyango. Kukhona izinto ezibacindezele, uthola ukuthi akasajabule emsebenzini. Siyazi ukuthi uma ngabe ungajabulanga emsebenzini, ngeke ujabule ekhaya. Uma ngabe ungajabulanga ekhaya, ngeke ujabule emsebenzini. So sixoxa ke manje ukuthi sizoyithola kanjani ibalance ukuthi sikwazi ukubaseka ukuthi bakwazi ukubhekana nezingqinamba bese ekhaya nasemsebenzini. Anisitshele kafushane yini elixoxayo la nixoxa kanti kuyahlangana nini nixoxayo? Lapha babu uMaphisa sixoxa nge-meeting equity target, especially for women in leadership. The situation that we are faced with in the department is that we've got less than 50% of women in leadership. Absolutely. And we've been discussing this and we're asking ourselves, why is it even now, post, apartheid, we're still like less than 50%. Siyanibona niyayigibela intaba lokusukela ezantsi, ngiyanibona nalidi package. Futhi sisasmile. Nokuni smile. So group 8. So group 8 kodwa so group 1. Yiphi topic enikhuluma ngayo la? Sibhizi ke lapha ngo-monitoring and evaluation. Nazo. Yeah, ikona sihlaba phezulu kwakho ukuthi sibheka phela thina basebenze wonke ama principles bese siwacaphula ukuthi enzeka ngempela yini. Enzeka ngendlela yini. Ma accountable yini. Isho ukuthini lento kumsebenzi osesibhedlela nje ose monitoring and evaluating. Ithi lento amalungelo akhe njengomsebenzi la wesifazane. Absolutely. Have the career enzeka yini. Okay. Iphinde futhi ikhulume kahle ke naye lo muntu ukuthi sizobhekelela thina njengo M&E ukuthi wonke ama principles abekwe ngendlela. Nangu umuntu omusha, awusitshele umuntu omusha ukuthi ubani igama wakabani, wenzani eminyangweni wezempilo. Kamela ngithabiseni ngamshodile. Shodile. Ngenzela uthukela district. Absolutely. Yes asika manje HR manager. Uzizwa kanjani namhlanje uqale intaba ufuna ukusikhombisa ukuthi imbokodwe akukho okuyishulayo umuntu omusha kusho ukuthini kuwena ukuba nale team yaka health isuka kungqongqoshe iyoshaya phansi esibhedlela. ngizizwa ngijabulile kakhulu futhi kumnandi and ngakhathali. Nizwele ke bafowethu niyayibona intaba ezokhohlomba umnyango okuphumile ngeenkani sila sihamba nongqongqoshe sihamba no-HOD bahamba baxoxa la silokhu simhlebela ukuthi baxoxani bebethe bafuna le ndaba iphelele la kodwa silokhu siyintshontsha thina sinilethele emakhaya ningabatsheli siyaphuma lapha emakhaya kulungile ke bhayi.